izwi lenkosi. Kukhona into ebizwa ngelungelo bazalwane. Yini bazalwane? Yes. Akekho futhi umuntu ongalidingi ini bazalwane. Lento elungelo umuntu usuke efuna eyabantu noma eyakhe. Umuntu manje nje ubela ilungelo usuke efuna lakhe noma labantu. Ubela impela. So sikhuluma ngani bazalwane ngamalungelo. Lento yelungelo ihambisana nani bazalwane? The responsibility. Ngicela umphendele. Responsibility. Yes. Lapha bandleni uma ngabe ngishumayela yani ngithi mase ngixoxa igama lesingisi ngiye kuye noNgcobo ngoba umsebenzi wakhe ukutholika ngesingisi. Amen. Ngithi ke yini ilungelo Ngcobo? Ini right? Bese ngithi yini responsibility Ngcobo? Amen. Namhlanje bazalwane naye. Amen. Ilungelo bazalwane libonakala kalula iexample yalo masikhuluma ngengane encane. Amen. Ingane encane ila khona kuba lula khona ukuthi into elungelo ibonakala. Uma usumdala bazalwane lento elungelo yazi ukuthi yale ngathi engathi ayinakeki kahle lento elungelo lakho. Amen. But muse ingane muse umntwana uba umntwana onjani bazalwane ofanelwa yini ilungelo lakhe. And lento yelungelo lakho njengomntwana ukhona omunye umuntu owumzali igama lakhe umzali wakho unani une-responsibility. Yenzeka ke i-responsibility yakhe wena ibe iyilungelo. Okay bazalwane kuyenzeka i-responsibility yomzali ibe yilungelo lengane. Amen. Kuba ukuthi ingane ilungelo layo akulona ilungelo lomzali wayo. Kodwa ilungelo layo i-responsibility yomzali wayo. Amen bazalwane. Yeah. So lento bazalwane ilungelo eline responsibility. Futhi ukujabula kwayo akuna ndaba noma umzali uyakhala yini. Ikhona bazalwane. Amen. Yes bazalwane. Ilungelo lengane alibheki lo okuyi-responsibility yakhe ukuthi ingane ilazise ilungelo layo ukuthi unjani. Mama ingane iye esikoleni kumele iye esikoleni lo okuyi-responsibility yakhe kwesinye isikhathi kumele alala ngadlala, kumele ahlekwe abantu, kumele ahlupheke kanzima ukuze ilungelo lomunye likwazi ukubonakala. Awunikhona bazalwane? Ilungelo lomunye liyahambisana nokukhululeka kwakhe. Ngoba awukwazi ukungakhululeki unelungelo. Nayi uma kufika u-1994 bazalwane kwaba khona into ebizwa ngokuthi ngedemo. Lo nto ethiwa inkulu yasidala awekho amalungelo ngaphandle kwedemocracy. Kodwa ukuthi lo owenza nedemocracy kwenzakalani yena akunandaba. Sesidimanda amalungelo ngendlela esiwadimanda ngayo. But lo okwaba i-responsibility yakhe. Ukhuluma esinye isitori esingasikhulumi thina. Umnikazi we-responsibility noma lo we-responsibility waboshwa. Omunye uhamba ney'nhlamvu ezangena emzimbeni. Abanye bafa. Abanye sibakhumbula ngo-June 16 kuningi. Abantu be-responsibility abafani nalaba bathola amalungelo ngenxa yabo. Awunikhona bazalwane? Yingakho kulula ukuhlukumeza ilungelo.
Ngikhona bazalwane. Ingakho kulula ukuhlukumeza ilungelo lakho ngoba awuzwanga ubunzima nobuhlungu balo okuyi-responsibility yakho ukuze ube nelungelo. Awukhona nikhona bazalwane. Mhlawumbe ngoba usuku lokugcina kuhle siyikhulume ngesibhayibheli. Anibona inkosi? Yeah, kukhona abantu bazalwane abakumele bovula umthetho. Uma ngabe benawe eswini bakukhiphe bakulahle kungabi indaba zalutho kungezwa muntu futhi. But leyo responsibility yakhe yadala ukuthi angaphele esibhedlela, angaphele ekliniki, angaphele ekuguleni, aphinde abe kwi-risk yokubeletha akukhiphe nje. Kodwa mase unelungelo lokuba noma uphinde ukuhlukumeze lokuba awazi ubunzima balowo responsibility. Uzoyena esethi iy'ngane zanamhlanje ayitshelwe. Mase kuthiwa iy'ngane zakho wena uyayivuna, kanti akayivuni ngoba eyivuna. Kunaleya nto ye-responsibility eyakuzisa ubuhlungu. Edala kungavumi ukuthi ayeke ukuthandaza lengane yakhe noma kuwukuthi nabantu bonke sebeyidelile. Can I preach bazalwane? Yeah. Ilungelo siyalihlukumeza. Ama-responsibilities bayakhala. Ngifuna bazalwane sikhulume about the benefits of walking with God. Amen. Yeah. I was just doing the nebizwa ngoku-introduce indaba. But ngifuna sikhulume about the benefits of walking with God. The benefits of walking in God. The benefits of walking with Christ. Inzuzo noma umvuzo ngokuhamba noNkulunkulu. Umvuzo ngokuhamba uNkulunkulu. Umvuzo ngokuhamba noJesu. Inkokhelo yokuhamba noNkulunkulu hayi ke ezulwini la emhlabeni ukuze sizobuya sikwazi ukukhonza kahle sila emhlabeni. Ngoba inzima lento yokufuna ukuthi ngikufuqe ngoJesu, ngikufuqele ukuthi uphile kahle kuphela ezulwini. Asibheke about the benefit okuhamba naye la emhlabeni. Amen. Yeah, because ibandla lishoda ngabantu angabe bakhona ingoba abawazi ama-benefits la emhlabeni okuhamba noJesu esikhuluma ngayo. Let's talk about the benefits okuhamba naye ube ula emhlabeni. Mhlambe uNkulunkulu uzosiza asise kuma benefits okuhamba naye uma sesidlulile. Kodwa asiqaleni kubazalwane emhlabeni. Asibheke incwadi yamaHubo bazalwane chapter number 23 verse number 4. Ngiyathanda bazalwane kube mnandi bazalwane. Yes, ngoba sisetendeni icela nje ngiyathoka khona indlela ungishele ngendlela lebona indlela le ebangisicefe ngoba sisenkonzweni. Basetendeni imnandi umntwentwe. Amen. Awuphinde ngiyacela. Amen. Amen. Abundle ngakho. Amen baba. Ngiyacela ke bazalwane ukuthi base sitholile madlamini ngibhekele amaHubo chapter number 23 verse number 4 noma number 3 and 4. Sikhuluma ngani bazalwane ngama benefits ngama-benefits okuhamba noNkulunkulu usemhlabeni. Alright, ngesikhathi omunye engivulela bazalwane incwadi yamaRoma chapter number 8 verse number 1 and 2. Ngifundeleke emadlamini amaHubo 23 verse number
3 and 4. The benefits. Verse 3. Ubuyisa umphefumulo wami. Alright, bazalwane, ubuyisa umphefumulo wami. That is one of the benefits, bazalwane. And then bazalwane, lo ama-benefits, but ama-benefits anjenga nelungelo. And leli lungelo umunye oyi-responsibility yakho ukubuyisa umphefumulo wakho uJehova uMbalisi wami. So uJehova ungumbalisi umnikazi we-responsibility. Remember, i-responsibility yakhe yile esho uDavid athi uyawubuyisa umphefumulo wami. So that is i-benefit engathi yilungelo ukubuyiswa komphefumulo, but ukhona umnikazi we-responsibility uJehova ongumbalisi wami. Please, go back verse number 4. Uyangihola ezindleleni zokulunga. Wait. Lo ongumnikazi we-responsibility awulikhona bazalwane. Lo ongumnikazi we-responsibility babumthalana. Lo onelungelo nothola ama-benefits uthi uyangihola ezindleleni zokulunga. So lento yokuholwa ayilele ilungelo lami, kodwa ukhona umnikazi we-responsibility. So now awukwazi ukuholwa engekho umnikazi we-responsibility. Alikhona bazalwane. So awukwazi ukukhala njengomuntu onomnikazi we-responsibility engekho. Wadimanda amalungelo engekho umnikazi we. Nikhonetene bazalwane. Awukwazi ukufuna amalungelo ubungenayo umnikazi we-responsibility. Uwaclaima kubani? Because we are so good when it comes to claiming the benefits, but we do not have umnikazi we-responsibility. But Lord, umnikazi we-responsibility uJehova uMbalisi wami. So ukema kanjani kuye obumbalekile wena? What kind of a prayer oyenzayo? Uyenza kubani ukude naye? I know ukuthi abaningi bethu bayaqasha ngokuthi angilali ngingathandazanga. Uthi umbuzo uthandaza umamaphi? Ngoba lo okhulumayo uthi ungihola endleleni zokulunga. But now ukhona nawe, just look at your surroundings. Wena la ukhona nawe la ukhona kuyanuka ngapha, but wena uyathandaza every day. Ubheka ama-benefits, but umnikazi we-responsibility wena awukho eduze kwakhe. Today I feel like preaching to somebody who have to decide after this service. Remember what service for people that to decide. Sonke singabanga uNkulunkulu sonke. Engingakho lithi njengoba uNkulunkulu wathanda izwe, wathanda nawe useyindlela zobumnyama. Kodwa wase wanikela ngendodana yakhe. Ezodala ukuthi mawukholwa yiyo uthola ama-benefits okuhamba nayo. Awungitshele nje baba uMthalane ungahamba niyoklema efeni lakwaDlamini ungatholakali. Ukleyima kanjani kwifa lakwamzizi ungatholakali khona? Ungaboshwa, ungashawa, So now, uthi Davide ukala ukuthi uJehova uMbalisi wami umnikazi we-responsibility mase athi uyangihola endleleni, uyabuyisa umphefumulo wami. Ilungelo lami ukubuyisa umphefumulo wami uye. Nebathi uyangihola endleleni hayi zonke zokulunga. But we find ourselves praying but siyazi seyindleleni zokuphetha. I find it strange and painful ukuthi uthandaze uzazi uyathandaza and uyaziwa nakomakhelwane bakho uyathandaza
kodwa wazi kahle izindlela zakho ziphambene nokulunga. So ilupho luhlobo lwenko unathi uyabuyisa umphefumulo wamadlamini, right? Awuqhubeki ngezwe. Uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Okay. Ungihola ezindleleni zokulunga ngenxa yokuthi kuyi-responsibility yakhe, ngumsebenzi wakhe. Uthi ngifise ngathi singashumayelela ukuthi vele sesiyagcina, but emva kwalokugcina uthi uDavide uyangihola ezindleleni zokulunga. Mase sithi bazalwane, ngenxa yegama likabani, isizathu sodwa sokuthi akuhole ezindleleni zokulunga igama lakhe. Manje madlamini mukada lapho leyo verse elandelayo uthini? Esikhathi uya kwabaseRoma. Yes, uzombona nje ifoni aqhubeke khona. Kuba kanje lapho ngizwe baba mawubo lapho akho. Yes. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa. Madlamini ngiyeke ngoba vele bazalwane kunje. Uthi uDavide abantu bazalwane ngeke ukhulumise komuntu onelungelo. Umuntu onelungelo akathandazela ukuthi angangene enkingeni. Kodwa uthi noma ngihamba phakathi kwakhe. Uthi noma ngihamba esigodini, abantu baza unoma akuyona into ethi ngengene. Unoma into ukuthi makwenzeka ngiphakathi. Abantu khona bazalwane. Kodwa manje silohlobo labazalwane namhlanje abangakhonzi ngenxa yokuhamba esigodini sethu sokufa. Kodwa umuntu onelungelo uthi noma ngingangena khona angikwesaba kuphi, mesethi ngoba yena unami. So now this thing of walking with God, lento yokuhamba unayo idala ukuthi mangase kwenzeke nongazi umthandazo wethu awusho njalo, mangase kwenzeke abantu khona bazalwane, mangase yazi mina ukuthi ngeke bazalwane, but mangase ola mahane sa. Yesterday the word of God was sharing uthi ubaba umajolo uthi I was riding uthi ngenxa yenkungu imoto cishe yangishayisa othi bese sontweni. But abahamba nayo noma ngethiwa ishayisile, noma bengathiwa ishayisile, angikwesabu. Yabona uhamba naye ungena la afiwa khona bese uyaphuma wena wedwa. Uthi umbuzo uphume kanjani? Abifikanga ukuthi ingangeni, kodwa ngoba ngihamba naye angene naye. Mandalabaya. Noma ngihamba esigodini ngikhona bazalwane. Yenzeka ukhona uthandaze uhlupheke njengongakhona ngikhona bazalwane. Yenzeka uphathwe isifo esifana nje nesifo salo ongakholwa, but umehluko phakathi kwakho naye ile yokuthi noma ngihamba bazalwane, yabona ke manje uzayithola ukula inothisi uyolanda imishanguzo ethize nabantu abathize abangahambi inhlobo naye. Then uthi uDavide noma ngabe kuthiwa ngihamba naye, ngihamba khona la khona kungayibuya, angisabi ungena khona, but ngithi usuku ukuthi yena unami. Ukhona into ayishoyo kuleli verse waqhubeka. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angesabi okubi, ngokuba wena unami. Wait, ama decisions amaningi akulimazile uwathathe
unefiye. Angeke ube ne-poor decision njengomuntu onefiye. Uyabona kunezinto eziningi engasebenzanga empilweni yakho because of this what if thing. Izinto nje eziningi ongakwazanga ukungena kuzona ushawa ukuthi what if. Thina siyibandla ekumele ama-decisions esiwathathayo siwathathe noma sisesigodini sethu lokufa without fear. Musukulimithwa ithuzi lokufa lidecide ukuthi uplanani ngempilo yakho. Plana khona uphakathi futhi abantu uplane uhleli khona phakathi. Oyapa siyakholwa ngakho siyasho noma uphakathi khona lapha sizoplana sikhona phakathi and ukhona abathiza bangeke aphume lapha but ungayitholi iy'nqumo zakho zingaphakathi la ukhona. Iy'nqumo zakho zibe ngaphandle noma ungaphakathi. Lento yenzeka ekhaya ngikhuluma into enkulu bakithi ngiyayibheka lento engiyikhuluma ingangentuthane but inkulu into engiyikhulumayo. Angilenzi iphutha lokuba nama-decisions wami la ngikhona. I decide without a fear. Mina ngidecide ngabundlela noma kuthiwa uyangiphikisa uma ngisho. Ngidecide into edinga isingisi ngingenaso. Ya mina nginokudecide mina fundisi nginokudecide mina nginama-decisions obazalwane angeke wa-understand ngoba uzobheka la ngikhona. Kanti ama-decisions wami awekho mina la ngikhona. Noma ngihamba esigodini sethu lokufa angesabi okubi ngoba yena I've got no fear but uneqiniso ukuthi ngiphakathi la kungathembisi khona. Awusanibona bazalwane? Ngidecide ukuba nemoto enkulu kodwa ngisanana kamakhelwane. Decide into enkulu but ngisewuhlu kamakhelwane. Yabona kama siwamba naye ufika khona uthi wemanye othi nginganani namhlanje kamakhelwane. Mase sinyama yakho ngobani? Mase ngoba ngisazoba right. Mase ngi-right angifuni ukuthi athi awubheka asanginayo. Yabona manje bazalwane sikhathini esidinga manje mfundisi la khona kuzeke kube khona into ethi ngokukhambule ezosengathi nginganani. Amen. Ngisesigodini sethu lokufa but mase lento ukuthi anginako ukwesaba kube khona into ethi singanani. Ngiyazibuza okuningi othi singanani ngobani ngoba ngisazoba right. Angithanda ngilimite ngithi ngiyashutha eCape Town ngithe azawubheka useshutha eCape Town. Kamatiswa so noma ngihamba esigodini sethu zilani bazalwane angisabi okubi. Angisabi nje nongengife noma ngalala ngadlanga ngife. Yindawo ngacela ukudla sinakho noma ngasasiphendulanga but ushawa ukuthi thina ngisazoba right. Mase ngi-right zoba right kakhulu and angifuna ungiyimise ngale sinkwa sakho. Ngicela ukuthi-ke ungifundeleke lama-Roma chapter number 8 verse number 1 and 2. Yes, nginikeze nje kube mna. Oh yes. Nisekhona endlini yenkosi bazalwane. I preach that teaching like going like dying. Amen. Yes. This one. Kanjalo akusekho ukulahla kwabakuKristu Jesu. Imanje sisike manje. Uthi umpastor Paul emva into esikhuluma ngayo uDavid eyikhuluma athi uJehova uManisi wami angiyakweswela. Khona ithi uthi uJehova uManisi wami angiyakweswela noma
abesigodi sesuzo lokufa angesabi okubi ngoba yena unabo asiyashintsha kumpostoli Paul ngala athi ngakho ke akusekho ukulahlwa kulabo abaphakathi kuye uKristu Jesu. Na uqonda ukuthi umpostoli Paul uqonda ukuthi uma kwenzeka ukuye akukho ukuthi ungalahlwa but mangase wenzeke kuba ukuthi awukho kuye. Ngakho akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu uJesu. Amen. Mese siyichaza ngesizulu ukuthi uma ke kwenzeka ungatholakali ke kuye kwenzakalani. Ngoba lento yokusindiswa ayisho ukuthi usindisiwe ngokuzwana nabasindisiwe. Ungazwana fanele nje ukuthi ube nobudlelwano nomuntu engathi uyakuthanda uthi uyeza ubone seshade nomunye umuntu. Uzumposte kaningi naye akuposte kanti yabahayida bonke abantu ashiye wena umbona. Ujabule status sakho wena kanti abanye bahayide bonke bo. Uzujabule screenshot ukuthi ukupostile kunjalo ke nokuzwana nomuntu osindisiwe uzwana ekhali ikilongo phela nyumuka usalumbiza ngegama mawumbongeni othi mbongeni akashubeke ukuzimala ngebheke enkosini usale negama lakhe mase abangani bakhe abazoshiswa kanye nawe. Uthi umpostoli Paul ngakho akusekho kulahla kulabo abakuKristu Jesu. Mase ke kanjani ke bazalwane konke emnandi engijabulisa kakhulu iyiphi ke kube kuPastor Matthew ngokuba umthetho kamoya wokuphila ngoba kukhona umthetho kamoya wokuphila. Umuphi lo mthetho? Yilo lithi Nkosi uma lo moya wavusa uKristu wafileyo awuyazi bazalwane ehlala kimi mase sike nenyama yena efayo inophilisa. Awuyazi bazalwane lento yomoya kaJesu inomthetho lento yomthetho uyazi bazalwane lo moya kaJesu noma lo moya ovusa uJesu wafileyo lento edala ukuthi uJesu uma nikhuluma ngephasika kube khona abathi bavukile. Uyazi bazalwane nini man bazalwane Sunday last call kwa man nikhona bazalwane ekseni ngesonto sisi bazalwane sisho into esifundwe phansi kodwa sikhohlwa ukuthi yini emvusile. Uyiqaphele into ofunda iBhayibheli uzulazi kodwa ungalazi ukuthi abathindeza bazalwane isenkosi kunomoya ophefumulela incwadi kaNkulunkulu akwenza kube lula ukuyifunda unalowo moya. Otherwise uzofundela ukushaya ukulimaza abantu ngalo. iBhayibheli noncwadi yokuvika futhi akuncwadi yokushaya kodwa incwadi yokukholwa. Ungasebenzisi iBhayibheli ukuyivikela emkhulweni yakho noma ushaye abanye abantu kodwa lifundela ukukholwa. The more ufunda izwi ngesikhathi izinga lokukholwa linyuka. Akusekho kulahla kwaKristu kubeka ke umthetho kanjani kunento ngokuba umthetho kamoya wokuphila okuKristu Jesu ungikhululile emthethweni wesono nowokufa. Lento yomthetho bazalwane noma lo moya kaJesu unamandla. Yabona lento ukuthi uba noyizama lento ingenzeki ngoba vele unawo umthetho awunawo umoya onomthetho onamandla. Lento kuhlukana nezinto ayikho lula. Kusiza umthetho kamoya onamandla. Ingakho umpostoli Paul konke kuyinzuzo kimi ngekushayini.
ngenxa yobukhulu bokubazi. Uye lo moya onikeza amandla ethi le. Awuqhubeka amandla ngisambeni manje. Yeah. Ngokuba lokho okwehlula umthetho ngokuba ungenamandla. Hallelujah. Yeah. Ngokuba ungenamandla ngenxa yenyama. Wakwenza uNkulunkulu ngokuthuma indodana yakhe ifana nenyama yesono. Yeah. Nangenxa yesono walahla isono enyameni. Ikubuza ubani neBhayibheli lesingisi ezoshintsha emnandi masingihamba. One amplified bazalwane. Ukhona le amplified. Madlamini. Mina nawe. Savumelana. Yeah, ongibhekela uverse number 2. Verse number 2 ngesingisi English. Yes, verse number 2, yeah. Chapter 8, verse number 2. For the law of the spirit of life. For the law of the spirit of life. For the law of the spirit of life. And ukhona umthetho womoya wokufa, ukhona futhi umthetho womoya wokuphila. Which is in Christ. Hallelujah. Yes, that's what it is. Which is in Christ Jesus. This kind of the spirit is only found in Christ Jesus, nowhere else. Yes, Pastor. Lo moya utholakala kuKristu yedwa, no one else. Correct? The law of our new being. The law of The law of our new being. Mawuke wazi wahamba naye kuba khona umthetho. The law of our new being. There is a law of our new being, and the law yesono. Yeah, baza kukhona igwemeke lento yongangizwa. Kukhona umthetho wesono nomthetho wokuphila osebenza kakhulu kuthina esizalwa kabusha.